Mkhulu Spokwe Sendiya. Sithanda ukwamukela futhi kule ekhaya. Siyakuthanda siphinde sakubiza futhi sisakhuluma nawe siphakathi la eJozini Othobothini. Hayi lalela ngibambile. Umkhulu umelaphi wendabuko. Yeah. Obest kule ndawo. Yeah. Okay mkhulu, utholakala kanjani? Kusho ukuthi nje isikhathi esiningi abantu bayavele bayaxoxelana nje noma ke bangifonele abane number zami kodwa nje ngumuntu odumile. La eJozini isemhlaba okay cishe kubuze semhlabeni ingane. Semhlabeni ingane kodwa kuseduzane. Hayi kunjalo nje phela ngoba sisebenzisa idistrict eyodwa. A1 umhlaba umkhanya kude district yethu sonke. So nani amakhubalo nawathatha khona leceleni. Yeah. Nimba khona. Likhona nje nali nje umzekelo likhona khona la egcekeni nje. Makuthi ikhubalo akakhubalo libuye egcekeni. Likhona nje namanje kusekhona imigodi nje kunabantu ade bela besuka kude. Ngapha nje khona la ekhaya ngizange ngaya lehlathini. Ake sikhulume ngentando. Yeah. But before sikhuluma ngentando, ngicela ongitshela umehluko omkhulu between intando nethonya kanye nedliso. Then kodwa sobe sesihlala kwintando. Ngifuna yabo manje ngikhulu bese ngizofuna ukukhetha kule 3 ukuthi ngifuna ukuthatha kuphi. Ngikupha ngizongisebenzela lapha. Hayi kade ungakuthatha konke ngoba konke ngakusebenzela. Umuntu hayibo mkhulu. Ngakusebenzela. Ngimfaya kokuthatha. Yeah. Hayibo kade kwenza uzobe sithithize lo muntu. Umthome. Ngiphinde ngidlize phinde ngimtanda. Yeah. Angithi uyabona umehluko phakathi kwethonya nentando nedliso. Ngoba lezi zinto ihlukene vele. Okay. Mhlawumbe mangingachaza kakhulu noma kabanzi nje ngethonya kokuqala. Ithonya lona uma kuthiwa umuntu ukuthomile iyenziwa le yanto. Siyakwazi ukuyenza ukuthi umuntu abe nethonya. Umuntu onethonya umuntu owebayo. Okay. Uyabona like ukuthi ungavele nje ngithi mase ngizoqhamuka lapha ya uvela ukhohlwe wena ukuthi ubeke ini mhlawumbe khona into yakho oyibeke kabi ifoni mhlawumbe noma uyabolethi uyangazi ukuthi ngisigebengu futhi ungibonile usinanga useqhamuka Spokwe Sendiya usengifihla ifoni ngangayifihli uyabona njoba ungayifihli kodwa wazi ukuthi mina ngisigebengu ngenzeka ngithathe le phone yini lenza lona thonya ke lele ngushaye ngalo mina wena walibala into yaziyo. So lelithonya setshenziswa wena ushuthi umuthi noma into osuke kuyilandela. Umuntu osuke nethonya kuyenzeka kube ukuthi liyakwazi ukusebenza liyakwazi kuba iskill kumuntu like into as experience le yena lona. All right. Yeah. Liyakwazi futhi ukwenziwa. Ngeke umuntu wesintu afike lo muntu wesintu umelaphi wendabuko afika kugezise ngezinto zokuthi uma ngabe uya la uyakhona noma ngabe uyentombini ufuna ukutshontsha uthando ilibala ukuthi izolo ayikufuni. Okay. Uyabona how ikhohle ngokuthi izolo itheni ayikufuni namhlanje bawufika ufana nomuntu engathi umusha kuyo. Okay. Uyabo ukhulume nayo ivuma ikunikeza uthando. Uyabona so it's more like a charm uyachama lo ngele language yama noma ngakuthiwa ngiyofuna leyo nto bengiyoyifuna mhlawumbe ema officeini mhlawumbe angifunwa lapha yana ngitsheliwe kwathiwa le yanto ayikho ngeke ngithole angeke izuyithola uyabo ngiphinde ngibuyele awa ngifike ngimthome lo muntu mangimthoma avele anginikeze ayophapha mase kukade uthi hayibona usengisayinisa usibani bani into ade ngamele ngimsayinise yona angijabona usekhuluma nomuntu okuvele obeqondene nokuthi kufanele akube uyena ongenayo mhlawumbe uyabona ngithobekile. So manje lento iyathonya ke so isakhona njengamanje like njengoba nje kulesikhathi siphila kusona isenza noma into eyenzeka kudala. Yeah siyakwazi ukuyenza. Siyakwazi ukuyenza la nje eJozini singabelaphi mina nje kakhulu njengoSpokwe Sendiya njengomuntu othwasiswa noma wathwasiswa idlozi. Ngithi noma ngabe ngizenza izinto eziningi ngibuza kulo
ukuthi ngabe ku right in lokho ngabe kukahle in lokho ngoba phela unigobela wakho idluzwa akekho umuntu ongempela anginayo ugobela ongamkhomba ongamkhomba ngithi nangu is it possible ukuthwasiswa idlozi yes kakhulu nje uzwinyanga ngempela ke phela futhi ngiyaphakanyiswa angiziphakamisi manje wena unagobela nje anginayo nje ugobela mina ngaphandle kwabantu esisizana nabo ngendlela nabo bengisize nami ngibasize endleleni manje ke lento yethonya mhlambe into engichazwa ngayo mhlambe ngene igazini ngokuchathwa ngokuphalaza ngokugeza if mhlambe without getting into too much details sengiyafusa nje kwathi mhlawumbe khona ufuna ukwazi ukuthi ihlale ephaketheni yenze njani kakhulu lehlukene lehlukene sinayo nempande okay impande nje oyidlayo awuyidli okay eveli bela iphaketheni kuwe hayibo oha noma ibe sesipatchini sakho okay in spanchini isikhwama semali lesofaka kuso imali kusho ukuthi mayilale eduze kwakho lento hayi so igebengu usho uzayidinga isikhathi esiningi lawa amasela la ntshontsha amasela lawa ayibayo bayakwazi ukuthi bafikelele lapho befike kumuntu onayo kodwa nje iyona into egood kakhulu for ukuthoma umuntu adedele into kade engeke azayidedele kuwe angahamba bathi ayongibopha athi angitshontshanga phela vele ngoba ngini uyidedelelwe uye ku right uma uyebile uphundulekile ngaleyo ndlela wena wakuthoma lo muntu emva kwalokho ke walahleka usho ukuthi nje mhlawumbe nje mkhulu mina njengomuntu wesifazane ngingaya nje kumuntu wesilisa nje avela ayikhiphe nje uyikhiphe nje mkhulu ukhiphe lokugcina ngisho inkomo ziyaphuma nemali iyaphuma usho sengenzeka ukuthi laba asebelokho belotsholwa nje ka10 thina singaze silotshole mhlawumbe banamathonya unethonya omunye ke lisuke lenziwe omunye isukeli ezalwe nalo njoba bengeke ngachaza nasekuqaleni ngathi kuyenzeka uthola ukuthi leli thonya uzalwa nalo nje ubese uyal experience wena ngendlela yakho njengoba ukhula uyabona ukuthi nawe good la angikho good la ngikahle la hayi angikho kahle la uyabona uzudume nje nasendaweni ngisho abafana bendawo noma abantu ke bendawo abaphila endaweni baze bathi hayi manifuna ukwenza ukuthi ayifune nithola ubani noma manifuna ukuyokhuluma lapha endaweni ethile kufuneka nithola ubani uyena umuntu okwazi ukubeka kahle indaba izwakala inkinga kusebenza leli thonya la kuye uyabona ngisho ngabeka umbuzo ngisho ngabeka inkulumo ethile emphakathini aphakamisa isandla ngizodlalela inkulumo abantu abaningi bathi elethu bayobona kudala ukuthi ayibengamelanga besihambisana nalomuntu shuthi no sopolitiki ke phela la ngoba umuntu sovuma nje uvumela lo bevuma into ngala cabanga umuntu ekhanda mkhulu saba kusichazela ukuthi lithonya